Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kuSimanzoni sengixoxa zona indaba efika ngaso-ke isikhathi umthandeni-ke laphana-ke umfoko kaManqele usike unyanyavu lwe-Ford laphana-ke i-Raptor mbukeli-ke oyimoto ngempela-ke laphana-ke ethandwa ibona bonke-ke abantu abafisa-ke ukuthi ngempela-ke abanye-ke behambe ngayo laphana-ke okuyimoto-ke impela mbukeli-ke ebukeka iyinhle kakhulu futhi-ke imfanele ngempela-ke yena-ke umthandeni-ke ezingeni-ke asekulona-ke laphana-ke okuyiyena-ke ngempela-ke odayisela-ke umthandeni umfoko kaManqele yona le moto laphana-ke halfway uyachaza ngayo-ke lolu hlobo-ke lwemoto-ke abalenzele-ke umthandeni lwahluka kwamanye-ke ama-Raptor ama-Ford mbukeli-ke awuyizwele-ke nansi-ke ividiyo-ke esothi-ke sekushiye naye-ke laphana-ke ubhuti echaza ngokuthi ihluke ngani-ke kwezinye izimoto mbukeli. Siyabonga. Okay, igama lami uLindo ngika Halfway ePortshepstone. Namhlanje bese nelunda lize landa inkabi yalo laba kuthiwa iWild Track iRaptor, sorry. It's a Raptor, ngikuthuke kakhulu. Angikaze ngibone ngisidayisela celebrity lekazana. Okay, first le moto lena into eyenzeke kuthina ufikile ubhuti wathi ufuna eyakhe ihluke eyakhe iRaptor ingafani namanye. So njengamanje ukwayo masubheka nje lezi zinsimbi lezi nje kwazi ubovu nje. Eyakhe kuphela esiyenze lokho. Buka lo R usubekela la. He asked for this thing specifically. Wathe yami imoto angifuni uma iqhamuka kuthiwa ayi ifane kaSibani bacha ufuna ibe yona yodwa. iRaptor ayifiki naletho kuthiwa iFlex Rack lehamba kanje. Okay. Yakhe kuphela. Lento uyithenge eceleni. Isihamba ngeke ngisisho kodwa kumele ube indoda uzofaka lento eceleni. Ayifiki naso. Wayesethi ufuna ithi mayiqhamuka ibe nokuvuleka. So what we did kulena sifake ama spacers between ama tires. If ubona laphana sipende ama calipers abovu. Sasifaka ama spacers ukuze imoto yakhe ithi mayiqhamuka njengamanje ibe isigolo yabona ithi mayiqhamuka ime kanje akuzona zonke esifika nayo. So ungathi mawubone le bese utshela zonke sizoba nje siyakhile yakhe. Uma ubheka uRaptor lapha kuma side step uyabona wakhe ubovu akuzona zonke le ngisho njalo akuzona zonke ezenziwe kanje. Wayesefuna okuthe chasha okwakhe yedwa a specific R for iRaptor. So owakhe ubovu angeke ubone enye imoto inalokho bese usitshela ukuthi wonke ama-Raptor nalokho. Le moto ke bafowethu yakhelwe ukuhamba off road most of the time ngoba i292 kilowatts ispeed sayo. So amandla anawo amangalisa kumele kube indoda ethe ukuthinta amponjwana noma usaqala ukufika esteringini ngoba uyetshanini la uyakhona. So amandla okuthwala ingaphansi kwama Wild Track ibizwa ithwala yona 2500 kgs kuphela ukuthwala ama-Raptor ama-Wild Track ona thola 3.5 tons. So ungatsheni ngoba nakho ingaka ithwala kakhulu yona ukuthi make waphuma emgaqweni wangena kwegravel ngeke uphinde uyibone yakhelwe lokho nje ino suspension obizwa ngokuthi i-fork suspension ukusho ukuthi nethayi lizimele ngokwalo mayihamba high speed akaxubuzeki udriver phakathi uxakuza amasondo kuphela inyakaza kanje yena lutho. So njengoba ethe ubhuti ufuna le moto leni senze sure ukuthi asimthathi kancane njengoba siyasazi ifollowing anayo nokuthi lezi imoto ziyakhulumisa njengamanje kodwa eSouth Africa ikhombisa imoto efika kuleli zinga le Raptor meaning umthandeni is only one Raptor also othi unaka ikhombisa angivezele othi unale nje akayiveze siyibona yipi model yani le Raptor i2026 yintsha imoto yakhe 26 model iRaptor yakhe wasi ufuna nje isigqokisa ngendlela yakhe siyenza ngendlela yakhe ezoba uyena njengoba naye akafani nabanye abantu unique ngendlela yakhe. So imoto emefika kuthini uthi bafethu angizazi imoto lezi ka Ford njengamanje bengahambi ngo Ford ngifuna niwenze kodwa mangiqhamuka kuthiwa nayi Ford kaMthandeni ihluzi ngaphakathi mfethu ayikho into esiyenze specific ngoba ngaphakathi ayisadingi lutho ivele ngaphakathi icomfortable kahle ihlelo zayo yonke inama racing seat okusho ukuthi mesuka manje ethu eMthatha if amaphoyisa ngambambanga uzofika manje eMthatha injalo nje yakhiwe kanjalo. So okuningi engakuchaza ngayo ngaphandle ukuthi le moto le eSouth Africa number 1 kumabhaki othi inamandla ngaphezulu yakhe akayiveza ngoba iRev ayikakafika eSouth Africa imoto zaphesheya kodwa eSouth Africa nje iyona kuphela imoto le enamandla nobumnandi yes kwayena uyayizwa ngaphakathi nabo usebenze kakhulu bafowethu ngiyabonga kakhulu usebenze kakhulu lensizwa nokuthi isiqhaza sesi South Coast
ngoba sisedolobhani elincane. Ubengayithenga eGoli, ubengayithenga eThekwini. Kodwa uthe mebheka indawo wasethi hayi cha nani lapha eSouth Coast. Ake nginizame ngokuthi nginilethele umkunzi bami endaweni yangakini. So lokho asikuthathanga kancane. Into esizoyenza ke manje sibe sicelile ukuthi makukhona kudingayo esebenzela ngala eSouth Coast. Sikhona somsupporta noma inini. Mefuna imoto somnika. Without any halfway ukusebenzela yakho nomphakathi. Makukhona into afuna ukuyidinga kuthina somnika noma inini ngoba naye usupportile nathi sokwenza sure ukuthi siyamsupport. Ngiyabonga kakhulu. Uma kukhona ke mhlambe othi ke cha nami gatsheni ngiyayifuna nami le moto le noma ngibonile phela kumngani wami noma isikhulu sami sihamba ngayo ungangenzela icishe ifana le ungangithola lapha ku TikTok @umfudumezo noma umfonele khona le ekhaya 076 782 7082 igama uLindo Ndlovu ngisuka le eGreat Town eMsinga ngiza ngazosebenza South Coast ngoba ngilandele ingqwele sengizitholile kuyabonga.